Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ulimale kabuhlungwana umshayeli wemoto ephoseke emgodini ophakathi emgwaqeni ongavaliwe eAlbertine eGoli. Ngqongqoshe wezokuthutha nengqalasizinda emgwaqo eGauteng uJacob Mamabolo ufisela umshayeli ukululama ngokusheshsha. Wachaza ukuthi umgodi ushiywe ngabasebenzi bamaSipala waseGoli. Chaze wathi ngiqinisekisa ukuthi umgwaqo okukhulunywa ngayo edolobheni laseGoli ngokwembiko esiyitholile izolo ntambama. Umgwaqo ubusetshenziswa ukulungiswa amanzi. Umgodi bawushiye uvulekile isikhathi eside nokuyinto ebeke abasebenzisi bomgwaqo engcupheni yokuba ke kugcine sekwenzeka ingozi. Kuchaza yena umama Bolo etshela abezindaba ngesikhathi sizwa ngengozi ebusuku sithumele ithimba lethu ukuba liphuthume lohlola isimo ekseni sikwazi ukuthi ngabe yini esizoyenza kusukela manje. Umama Bolo uthe ithimba lakhe ke lixhumane nabe Johannesburg Road Agency labacela ukuba bafike endaweni yesigameko bezochaza ngokwenzekile. Uthi babatholile kodwa nabo baveza ukuthi basaxhumana nabe eJoburg Water. Zombili lezi inhlaka zizosebenzisana ndawonye ukuqinisekisa ukuthi lesimo silungiseka kanjani ngokuphazima kweso kungaze kuphinde kudaleke enye inhlekelele. Kuchaza yena ubama Bolo. Bafethu ke mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolo daba ukuthi ngabe kuhle yina lokho kwenziwe abasebenzi bakaMasipala ukushiya umgodi uvuliwe phakathi nomgwaqo kwagcina sekulimala umuntu ongenacala. Bafethu ke angisengiphuma kanje siqedele indaba okhona lapha kwi comment section.